Amen. Sihlalweni esikhulu samakhosi akwaShembe. Ngiguqela amakhosi akithi kakhulu izukulwane sikadingiswayo onkosana yakho kuShangane. uShangane ezala umbiya azala umyandeya ukhokho kaBaba no Thatheni no Sokwetshatha abangabanayi amakhosi akwamthetho no sesihlalweni ongibaba njengamanje ngiyamguqela nabasekhaya komama bakwambuyazi kumanqamu la kusala khona umama ebukhosini bakwambonanga ngiyabaguqela. Ngifisa ukubingelela ngencwadi kaGenesis 37 uverse 14 no 15 kuphela. Ubobodwa. Genesis 37 14 15 kuphela. Ingane umhlambulo wakithi njalo le. Amen. Umncwa. Amen. Mhlambe anazi ingane umhlambulo wakithi indoda umncanga eyayisebenza ethembelisayo. Umningi wethu njengangithanda kakhulu wangcatshwa uyise kalo. Genesis 37 verse 15 no 16. Umuntu othile wamfumana iduka endle 40 ala 40. Wathi kuye hamba ke ubone ukuba bahlezi kahle abafowini nokuba kuhlezi kahle imihlambi ungibisele indaba. Wamthuma esuka emfundini yaseHebron weza eShekim 15. Umuntu othile wamfumana iduka endle wambuza wathi ufunani na 16. Wathi ngifuna abafowethu ake ungitshele baluselaphi na. Wathi umuntu sebemukile lapha ngabezwa bethi masiye eDothani. Inkosi kubusise. Amen. Ngisuke empangeni ngiya ku23 eMoy River. Amen. Lo 23 ungamenywa kuwo ngingakaguli ngikhule ebuhleni. Amen. Uma sengiqedwe 23 intizwe yami yathinteka ukuthi akaze uye eGoli ngokuvakasha nje uyobona abafowenu. Izwi likaNkulunkulu lithi wayesethi ke hamba ke uyohlola abafowenu nomhlambi uze ungibuyisele izwi. Amen. Izwi lami lithi engubonela ethempelini akujwayelekile kakhulu umsebenzi nazi imoto ezethempeli. Amen. Kwelinye office izolo ngiya nje ngecelwana zami eyithile mayibonga inkosi yasekuphakameni. Lo bengibhalisa usethi uyamazini lona na bengifake ifoto lenyanga yezulu ngithi mina yebo ngiyamazi. Uphi ngithi hayi so wakhotha. Uthi uyakholelwa kodwa kulento na ngithi mina ngiyakholelwa ngempela. Mina nje ungibona kufanele ngabe ngihambile kodwa ngomumsa kaShembe ngikhona kanjani ngigule ngisemhlanganweni. Amen. Kodwa ukuthumela kwenkosi uVaseline ethumela ipholisa ikhanya ukuthi alo nginikeza ngidle imjovo ngidle amaphilisi ngidle lo Vaseline kube khona omnokha enhlizweni yami ukuthi ngizophila. Kuthe noma sebehlulekile abemi isifo sila ey'nsukwini ezu-8 bathe sehlulekile siyakhipha manje
kodwa nganakho ukuthi ngizophila ngahlulela empangeni eNgwelezane ngafika khona eNgwelezane bangijova la nala amen lethi khuphuka ukuthi mayizohlangana lapha phupha umtha uphume manje kodwa ngikhona ibisisuka lentokazi ngikhuluma ngezinto zalapha ke manje malithi izwi busumbuyisela izwi ibisisuka lentokazi bisibuya nefoto lenyanga izulu fika ibeka la ayilona iNazaretha ngikhuluma ngento yala igoli yayizolo bengaba noXaba uXaba lo hayi umshumayeli ibisifika ibeka la yethi emzini wami bese kukubi ngisizwe umthandazo kaXaba isambulo sesithathu kuthiwa ngisheshe isambulo sesithathu wonke amanaza retama ave monye wow retama ave Sambulo sesithathu qale verse Ncwadi yesambulo 3 Khala kuyo insizwa kithi yimi engibizayo kuphela Fundiswe wena kuphela yimi engibizayo ngeneswini nje wena kuphela nakuyo ingilosi yebandla yebo laseSardis yebo loba ngokuthi usho lowo onomoya abayisikhombisa bakaThixo nezinkanyezi eziyisikhombisa uthi ngiyazi imisebenzi yakho ukuthi unegama lokuthi kusho loyo onomoya abayisikhombisa nenkanyezi ezisikhombisa uthi ngiyayazi imisebenzi yakho ngiyayazi imisebenzi yakho abanye beyincoma ameni bese ema-ofisi amakhulu kodwa wena kawuncumi yini shembe uthi ngiyayazi imisebenzi yakho funda negama lokuthi ukhona kepha usekho yebo linda uqinisa okuseleyo obekuza kufa ngokuba angivumene imisebenzi yakho iphelele phambi kaThixo kukhona umuntu othi mina ngokuzalwa kwaShembe amen kodwa lithi manje izwi angifumani imisebenzi yakho amen kodwa wena unegama lokuthini ukhona amen kodwa imisebenzi yakhe njani angifuma awulotshiwe ku14 kugcwele impela ithikithi amen uyanikela naku 23 kugcwele naku 25 kugcwele kodwa inhliziyo yakho ayisho ukuthi ufanele amen khona abantu abakhona inkolo njengonwabo unaba amahlelo ehlatheni esithile liba njalo mali ngafika lahlalela loba njenganazi intini ngiyayazi imisebenzi yakho funda linda uqinise okuseleyo bekuza kufa okuseleyo bekuzokufa ukuba angifumene imisebenzi ngokuba angifumene imisebenzi yakho iphelele phambi kaThixo khumbula ukuthi ufundile ade sifunda nje umthandazo wesabatha amen khumbula ukuthi ufundile uzwile akuqaphele uphenduke ulinde funda uma ungalindi yakwehlela njengesela iyofika njengesela akekho noyedwa umuntu la ongazi ukuthi usuku lwami lokuhamba emhlabeni yilolu uthuke uNkulunkulu kaShembe ngiyofika njengesela unje awuyukusazi isikhathi engiyokwehla ngaso
kepha unamagama ayingcosana kepha unamagama ayingcosana eSardis alabo abangabangcolisanga alabo abangayingcolisanga ingubo zabo bayokuhamba nami bembethe izingubo ezimhlophe kushiwa ngale kwethuna amen kukhona abayofana nami abayimbatha la emhlabeni ngale iphike ukuthi uyifanele ngoba imisebenzi yakho iyaziwa khona bahlala nebhambe khona ukuthi ngesalo shembe khona nami kangazi kukhona abahlala nemithi kade funda 45 khona manje ungawuphathi ngesandla sakho umuthi uyikhomba uyofana kufa khona bahleli na ungomunye uhlambuluka nini funda ngokuba befanele onqobayo uyakwembathiswa izingubo onqobayo ngale kwethuna uyokwembathiswa ingubo emhlophe akayokuyigcina la emhlabeni funda angiyikulihlangula igama lakhe nangale kuyobhalwa shembe ngisho ngemuva nasekhanda shembe is the way uye encwadini yokuphila angiyokuhlangula igama ngiyakuvumela igama lakhe phambi ngiyakuvuma negama lakhe phambi kwababa naphambi kweyingelosi ukuthi lona unqobile uyinazaretha elipheleleyo onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya nakuyo ingilosi yebandla lase-Philadelphia yebo loba ngokuthi usho ongcwele oqinisile mana maqhamuka ushembe sithini wengcwele kusho ongcwele owabona uJohane emandulo uthi mayimbona uthi ngimbonile nohlele esihlalweni unezimbatho ezingafani ezamakhosi asemhlabeni nesihlalo sakhe asinjengasamakhosi kubona ushembe emandulo Abraham akithi eSouth Africa shembe funda usho ingcwele oqinisile ngakajike onesihluthulelo sikaDavide ovula kungavali umuntu uthi usemaphehleleni amanzi afika ushemba kwenyule uphume 27 zobe mkanisi kusamangaliwe namanje amen 27 April kungolwesibili weholiday kwakungena inkomo 27 May kuyisonto kwakungena inkomo amen zalwa amaluthela basamangele namanje amen onesihluthulelo ovula kungavali umuntu okhipha emanzini amaphehlelo akhipha enhlabathini zamathuna bamangala ukuthi kwenzekani kwaze kubona abasema-ofisi ningaboni kubona uShumali yedwa nina ningaboni funda ovala kungavuli umuntu uthi ngiyazi imisebenzi yakho nakho ngibekile phambi kwakho ovuliweyo umnyango ovuliweyo kungekho umuntu ongawuvala ngisho ungahamba ehlathini udabi imini nobusuku nibe nqunu jamengweni wakithi nqundiswa zinyanga kodwa angeke zivale ukuthi ngeke ufe funda nakho ngibekile phambi kwakho umnyango ovuliweyo kungekho umuntu ongawuvalayo ngokuba unamandla ayingcosana uligcinile izwi lami aliphikanga igama lakho bheka ngibenza babe umhlangano kaSathane labo abasho ukuthi bangabaJuda bengesisiwe awume awukuqenziswa kuqa njengathi ufuna bakubone bonke amen ubani owazi uJesu ungakwambona nje amen abazenza amaJuda bengasiwo
lobu buNazaretha okwamaJuda. Amen. Kwafika uShembe wakugona abasenza amaJuda bengasiwo njengoba sinje amaNazaretha singamaJuda. NgobuNazaretha into eyithintwayo, into eyilungileyo, into ezethemba uNkulunkulu abazenza amaJuda bengasiwo. Lobu buNazaretha bakwaJuda. Unjeni uJesu. Sizwenhle kanje. Abazenza amaJuda bengesiwo. SingamaJuda. Mhlawumbe kanazi abafundi eBhayibhelini. SingamaJuda amaNazaretha. Lento yowaJuda akuyona la yasuka phesheya kwayilande yahamba phansi odakeni yakhuphuka kuShembe wafika wayigona. Wayiphatha kahle. Amen. Lehluleka iyoni. Amen. Phela ingubo yokuyonishi. Lala phansi baba. Ingubo yokuyonishi. Amen. SiyoNsabatha number 1 wenkonzo eyafika la ithunyelwe uAlexander Down. Amen. Base behluleka kuyiphatha. Wathi hayi seyohamba phansi kodwa uma ungafika la eGoli kuthiwa Archbishop, uthi uyafika la ngisuka khona kuthiwa Archbishop, uye eMaritzburg kuthiwa Archbishop, akekho uphotsho. Isiprofeta sashiyo kuthiwa isokuphathwa umuntu ngoba behluleka ukuyigona. SikuShembe wayigona. Abazenza amaJuda bengesiwo amaJuda. Funda. Ungadinwa yini? Angive ngothando ufunda kahle. Uyethi ke ubaba uNzama unamasweet. Angazi ke mina uthi mina ngineduku engizokwesula ngalo. Bheka ngibenza babe umhlangano kaSathane laba basho ukuthi bangabaJuda bengesibo. Yeah. Kodwa ngabanga uthi lapha ngaphakathi uhleba abantu somhlangano kaSathane. Uthi lapha ngaphakathi ungabe yena umJuda. Amen. Uqamba amanga uhamba uyokhetha usumhlangano kaSathane. Funda. Bheka ngiyakubenza beze badumise phambi kwezinyawo zakho. Yebo, ha. Bazi ukuthi ngikuthandile. Hamba uShembe lo. Ngokuba uligcinile izwi lami. Hamba. Lokubekezela. Hamba. Ngokugcina wena ngesikhathi sokulingwa. Ngoba uligcinile izwi lami, ngiyokugcina wena ngesikhathi sokulingwa. Amen. Wena kodwa uma ulibekezelela nje izwi lami, wena ngiyokugcina ngesikhathi sokulingwa. Bikihlebe inhlasuthu ukulinga ukuthi ungamthanda omunye umuntu. Amen. Kodwa uma ungakwenzanga lokho uthi ngiyokugcina wena. Funda. Esizawufika ezweni lonke. Esizawufika ezweni lonke lapho uyabona obaba mkhulu noma ngizala uMaluthela ngiyabazi oPoloko noBiyafu. Amen. Ababekhonza kwaShembe. Amen. Uma kuthiwa esizofika ezweni lonke laba bantu babe mesaba uShembe ngendlela emangalisayo. Amen. Laba bantu abadala ngangikwazi lokho ngizalwa ngamaluthela. Amen. Kwakuba nomahluko ngisho inkomo ingene emasimini. Amen. Umazi ingene komkhulu noma kobaba abasonto eNazaretha babengafiki ngisho ekhaya. Babe bethi wemfana wolusa kahle inkomo singahle kudla kwami abuyisela izandla ngemuva. Kodwa mazi ingene kwasemishini siyawushawa kuzobe lesikhathi. Sijabula ukuthi zingcona inkomo ngoba zingene etsimini yeNazaretha. Kodwa namhlanje na seniyamangala. Alimangala. Funda. Baze balingwe abakhileyo emhlabeni. Baze balingwe nabakhileyo emhlabeni. Ngiyeza masinyane. Ngiyeza masinyane. Bambisisa lokho onakho. Bambisisa lokho onakho. Kuze kungabikho ukwamuka umqhele wakho. Khona madoda afaka imkhelo. Kade uShembe wayithatha imkhelo. Kuze ungabibikho oyothatha umkhelo wakho. Kukhona uTamengweni ofaka inhloko njengoba niyibona. Kade sathatha inhloko sebefakile nje. Kunamakhosazana asembozile ambose nje kade kwathatha uNtombi. Kuze ungabibikho okwaphuca umqhele wakho. Uma unomuntu endlini uthethe umqhele wakho. Uma usonto omunye umuntu khona la ethembelini uthethwe umqhele wakho. Awunamqhele ufakile nje. Yilezi zinto ezidayisa amasudu lapha edolobheni.
Ithola ishaya insizwa isithi yonke uma uyibuza ukuthi ushada nobani ayazi sizoshada naye. Nentombi ifaka iveli. Konke kuphelele uma uzoshada nobani, ubani isoka lakho angazi. Ubekile nje kuphela. Kuze kungabibikho oyokwaphuka umqhele wakho. Funda. Onqobayo ngiyakumenza insika ithempelini likaThixo. Awuphinde. Onqobayo ngiyakumenza Oyaqinisi lami ngiyomenza insika esandanese. Ngisho mathiwa uhlala le akanegama akaze ngakhuluma ngisho lilodwa ilanga ngisho ehlanisithini ehleli le. Kodwa ngiyomenza insika esandanese. Ngoba eqinisi la indoda elungile, indoda eneqondo, indoda esindile. Phela uShembe usindisiwe eNazaretha. Kodwa thina sikhomba inkonzo ukuthi lezi isindisiwe. uShembe benjani ebesindisiwe. Ingani ukhuluma nsuku zonke ethi umuntu ngemthethelela engakafiki ukuzocela intethelelo ebe ulile. Kodwa mina nginenhliziyo enhle. Akekho okemsesho njalo. Akekho. Amen. Ethi nginenhliziyo enhle umuntu ngemthethelela engakafiki ukuzothethelela. eJudiya 2006 wake washo wathi kufika omunye umfundisi wazongibuza ukuthi ngimthetheleleni uSibanibani enze kanje. Amen. Ngamangala ukuthi lo mfundisi wedlulaphi kulamagama okuthi usithethelela izono zethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ngaphambi kwenkolo uthando 2 intethelelo. Uma ungenazo lezi zinto uyosihlupha ku23 sithi singasethe sigobe amadlangala usikhile selekeke. Uma ungenazo lezi zinto funda akasayiphuma ethempelini lapho. Ngiyakuloba phezu kwakhe igama likaThixo. Igama leLord Shembe is the way. Ngiyoloba phansi kwakhe ngemuva nangaphambili nasenyaweni ngithi Shembe is the way. Ngiyoliloba phansi kwakhe igama likaThixo wami. Anamagama ngemuva nangaphambili ngoba ngiyayazi imisebenzi yakho. Yaloba lelo ukuthi lo kusemanje ngoba kukho kuphenduka mase singale kwethu. Ngiyoliloba igama likaThixo wami. Kusho Abraham wakithi eSouth Africa uShembe. Amen. UShembe. Amen. Ukube nje kangenanga ngapha ngabe sengahamba. Sasemkhuzele. Amen. Ngithi kwaku 1989 ma 88 ngathi ngiyanishiya manje sekunesibhamu esoqetha abafundisi. Amen. Mangibabala ngathi bawu 13 noma 14 nowathatha indawo yami akasekho kodwa ngisekho. Amen. Ebandleni engangikulona. Amen. Nowathatha indawo yami unjani? Hayi uShembe. Amen. Bethi bekulandela umthi le komhlaba uyawulengana bakudlise. Amen. Afike uShembe ukhiphe. Amen. Bethi badwebile phela ukuthakatha khona nami ngake ngathakatha. Ngiyazi ukuthi awuseswa. Thatha amagundane. Ngawadwebela woshoke. Ngathakatha. Ngiboke kabi nje mangifika la kufikele khona kukhona elingangesinkwa igundane. Aze libone ikhulu kangaka. Ngase ngithi kazi ke la bulawa yimi. Nkosi yami ngabe nawo asengaka. Ngawadwebela afa. Khona ngempela ukuthakatha. Futhi lo muntu wamagundane uma ungafika kuwe singaphela nya. Funda. Negama lomuzi kaThixo wami. Negama lomuzi kaThixo wami. Uthi uyahamba kuthiwa kuhleni babeNazaretha phezu kwakho. Zithi ziyafika eGebeko zizokufimbazela sithi umzwa sebuhleni. Kodwa ngeke kwenzeke lokho uma umzwa wakho ungawucakile ngamatshe. Ngoba ingilozi yawufuna. Mama ucakile umzwa wakho ngamatshe inkinga. Funa umzwa wakho ucakwe ngamatshe ube ithembele umzwa wakho. Ngoba ucakile nje unalo ithemba.
ezimnyama kodwa uma ungenalo ithemba umswakho uqakiwe ngamatshe kwaShembe le uthi mawe ufunda lapha incwadi kaDaniel wesithathu mhlawumbe uya ko-24 lithi zothi mazi nibuze isizukulwane zenu ngalamatshe ebese nibatshela ukuthi kungokuba uJehova waba nathi ngesikhathi kuzophembeka sasingakabalwa thina njengamazulu. Amen. Ziyothi manje sinibuza isizukulwane ezizayo ukuthi ngawani lamatshe ebese nithi nxa uJehova uyabezwa abantu bakho mabethandaza inkonzo wasathandaza umfundisi ugcine kuphela kuleso sikhathi. Amatshe kayisikhumbuzo sokuthi uNkulunkulu uyamlalela umuntu uma ethandaza. Funda Joshua usukhathele incwadi kaJoshua hayi leyo boyifunde emakhaya. Okay, ngifuna ukubeke naleyo iyodwa incwadi yosuku iJerusalem elisha elehla ezulwini ubuso semhleni wehla ezulwini negama elisha onendlebe akezwe lokho kusho umoya emabandleni ukuthini nakuyo ingilosi yebandla laseLaodicea loba ngokuthi usho uAmen ufakazi oqinisileyo. Angithi sho njalo masibona baba sithini kusho amen kusho amen. Funda ufakazi oqinisileyo oyisiminya uqala nokdabuka kukho omunye ngaphandle kwaShembe eNazaretha. kukaThixo uthi ngiyazi imisebenzi yakho ukuthi awubandi awushisi. Uyazi makuthiwa awubandi kukhulunywa nawe wena ongawenzi umthandazo ka6 ekhaya ozozosonta nabantu la uyinkinga phela mawunjalo. Angisayikhuluma ka12 amen wasebusuku amen awubandi awushisi. Uyabona noma ungathandaza umthandazo ka6 ekhaya awushisi awubandi. Funda kuhle ukuba ubande ufana wabo vele ukubanda nje kunokuba ushisi. Funda ngakho ngokuba wesivivi ungabandi ungashisi ngokuphumisa emlonyeni wami ngoba unje ngiyokuphumisa emlonyeni wami ngiyokuphumisa emlonyeni wami ngoba unje ngiyokuphumisa emlonyeni wami. Khona abantu nje bethandaza sebesinengiso. Amen. kuShembe besinengiso omunye uthi kade wasanginikela kodwa akayibuka imisebenzi yakhe ayenza ukuthi yiyo evimba iminikelo yakho kuba abusiseke. Funda sengifuna ukukhathula ngokuba usho uthi ngicebile ngifuyile angidingi lutho ungazi ukuthi awunalutho. Funda ungohlupheka ohawukelwayo nohawukela ompofu ophuphutheka nasengqondweni ngoba umuntu uma isengcono ingqondo ayisebenza kanaso nje isikhathi sokuthandaza. Funda ongenalutho ngisho ngabe kugcwele amen abanye abakulanda kosiqanqele amen kungekho ukuthi inkosi ukubusise amen abanye abakulanda kubantu kube ngafika umthethwa ezophahla idlozi lokwakhumalo amen akuphahle ngomuthi amen bese bukeka ingconywana amen uyahamba kusasa kuthiwa ingane idlifa kanti bebelonifa yinto ibibunjiwe nje kungesona isibusiso. Kuthi kuntababeka kwisabatho nje indoda omsebenzini eshumbana ezophalaza ngalo ubize thina sizohlisa udoti kanti unento yakho phalaza ngayo usubengcono ezweni. Kuthiwa ke leyo ncebe njalo wokwazi ukuthi awunalutho ungohluphekile ngoba egcineni uyobuza ukuthiwa yini le. Funda senyaqeda ngiyakuyala ukuba uthenge kimi igodi awuShembe lo mNazaretha amen
uthi ushembe ngiyaliyala ube ngithenge kimi igolide elinjani elihlanjululiweyo ithi inkosi ibusise bese yilunga izinto into engeke uyiphucwe umuntu amen njengoba nesibusiso semoto nje emva kwale moto kusibhasi ngoba into enjani esihlanjululiweyo niyezwa kodwa amen kukhona abantu ongathi babusisekile kanti lutho udoti ngabe uthenga kimi igolide elihlanjululiweyo ayibonke Nkosi uyamthanda ushaka amen ngihleli kahle kanjena nje uyazi ukhona ongamthanda omunye but uke umsebuzo baba ethi ungamthanda kanjani uNkulunkulu ele ungamthandi lo hlelela iduzane kwakho unamanga mangathiwa ake ngikandi nansuka lenkosazana manje hey ngizendlalela nibuyise inhliziyo zenu khona sezaba mnyama sonto umuntu khona phezu komsebenzi kaMshumayeli ongaka kanjani nje khona utshela umunye ukuthi wena uzenza ngcono nganawo basho njalo ku thandanani bantwana benkosi lekelele ushembe usebenza kalomshumayeli onamandla ngaka ngizwe emabhilidini aphezulu amen uthi umsi wami hayi lo muntu kaNkulunkulu ungiqoqela umsi wami uthi ingane ithi we mama uyazi ukuthi ubaba njengoba umbona ethule kangaka kuthiwa wayihloma elona lonkosikazi uzofika lapha kini nje indoda imhlomela uyazi we mama ubaba usaba lendoda kusho ingane ishelunini uthi ubaba usaba lento konke inyanga yesulu nongamthanda ushembe uyozamthande kusho ingane uthi ubaba umbone njene nje manje ethule wesaba lendoda indoda kaNkulunkulu wathi ngelinye ilanga uNkulunkulu ufuna indoda ezomesikhaleni kwabe kuJobe bona inkozo zingakafuni indoda njengoJobe indoda njengoShembe hayi bo thanda inkosi se hayi bo isiphuma nje amen bese kuphela sasa khona uJesu ngamboni angisakhuluma ngoShembe sengiye kwemlando ngibone ephuma nje ephuma eyongena epulpit amen kodwa bephushana ngibe ngithatha isiqephu sami ngihamba inhliziyo yami yenene ngoba ngakhona uJesu ngamboni ngayindoda ekholwayo isindile amen esoyithi ngihlale 17.5 years ngaphakathi emishini hlala nabelungu ithi mayilanda inkonzo sigonani sodla ukudla okufanayo la face ilunch isapho into efanayo kungeke uqophisana ngamatabo ungamboni nohluphe ngayo izoshaya inqa izoma inkonzo manje amen akekho noqalazayo nje amayitha loya ulambela nakho ukudla kunokuba kudle mina thatha isibusiso akudle lo muntu kaNkulunkulu omunye uyafika usuka kude akagqokile ngisho njengawe kodwa ngeke umnake ngoba imisebenzi yakhe iyasiwa awuphethe funda uphethe ufuye uthenge nezingubo ezimhlophe hey ngoba ingcolile lezi sibona zimhlophe nje kodwa akisithandi kahle leMnazaretha engeke ngibone igqokwa kuncungile makubhizi ukusetshenzwa mhlambe ilanga lempepho khona abantu abathanda leMnazaretha lemfishanyana ngisho kuyisabatho angithandi kahle ngoba bake basho kwenye indawo abantu sibanibani simbonile egibele ubefaka uMnazaretha wakhe ngibuye ngawuthandi lo mfishanyana uMnazaretha kodwa kulungile makubhizi ukusetshenzwa kodwa hayi nje indoda vele igqoke uMnazaretha umfishanyana qina la ayiza ngobona lokuJesu uMnazaretha amen funa ugqoke ya kungabonakali ihlazo lobuze bakho hamba uthenge nomuthi ya wokuninda amehlo akho ivaselena lo thenge nomuthi wokuninda amehlo akho uzobe njani ukuba ubone khona abantu ababona lenkonzo uMnazaretha njengalabo abafana abafaka izibuko lezensango lezi abathi mabebuka behlaza ukuze babulale kahle khumula lezobuko
buka kahle lento uyibuka ngamehlo kamoya ukuthi fanele ukuyiphatha kanjani. Funda bonke engibathandayo basola ya ngibashaya ngakho khuthazela ya uphenduke bheka ngisemnyango ya ngingqongqotha uma umuntu ezwa izwi lami avule emnyango ya ngiyakungena ngidle naye adle nami. Uyazi ukuthi wena udle noShem, uyazi ukuthi ngisho ngani abe khona indoda engifikele kuyo la ngenzela isimanga wala noma sengikhohliwe masidla ithi ngicela sibonge amen ngingqonqoze avule ngidle naye amen. Wena kawudli noShem ngoba kawubusisi awudli noShembe ngoba isipho esiphambi kwakho awusibusisi udla njengempukane. Ngingqongqoze avule ngidle naye. Umothi ake sibusise uthi Shembe ngena senze njani mangetha ngaphambi izandla siminya sabantu abadla bengathandazile la ngoba inhliziyo yasho uyasho ukuthi cha angithandazi impela ngiyacishe lonke lethempeli liphakamisa. Ngingqongqoze avule ngidle naye. Inkosi mayibusisa lesi isipho osipha sona abe angene uShembe edle nawe. Wehla wedwa nje mawubusisile ngisho bebefaka into ethile ithi ukudamba ngoba umemile uNkulunkulu okuphilisayo eseyidambisa lento ngoba zona ikhona impela nawe unazo nje khona abaphathi bazo khona ongqongqoshe bazo ethi ngiyokhona impela kodwa anginokuyiyeka lento kodwa khona ngifaka ingubo emhlophe abangazingcolisanga izingubo zabo ngiyohamba nabo beyimbathile ingubo emhlophe kodwa angukhombe nje uyoyeka ni khona manje funda kathi onqobayo ngiyakumnika ukuba ahlale nami esihlalweni sami sobukhosi. Hayisuka siyeke lento onqobayo kunezilingo abeni ake ngithi sinhlalisuthi kahle hle phela thina sona amakhosana mvangile ngithi uyakwazi lokho ukuthi amakhosana abangaphakathi kwaShembe inzalo yakwaShembe iwona amakhosana thina sinhlalisuthi uthi ke onqobayo niyohlala naye esihlalweni ngathi kusho ukuthethwa uma enqoba elalela uyongena ahle esitsheni sakwaShembe sobuNazaretha hayi samaphehlelo. Phela mina ngizalwa esifundeni sakwaMthethwa amanzi bebuzwa kuleyo mndeni yakithi angazi ngoba baba basekho amen abebuzwa kithi amanzi iphehlelo ngizalwa la kuthathwa khona ngempela yingakho ngakholwa ngama ngathi geqe lo mthandazo waShembe amen. Akukho umuntu ongalanda umuthi kude angene nawe incwadi la yasenkantolo amen yokukhishwa emndenini wena uhleli nomndeni wakini ongakholwa yini awuqinile lo mNazaretha uma bencinda nawe uyancinda. Ngiyathanda basebethi wena uzenza iNazaretha engcono ingana amaNazaretha ayahla inkomo ehlala kube inkomo ihlatshwe izolo isemlilweni namhlanje mina emndenini shahlatha sibengaka akunalo ngishiqatha ngoba yonke ibala lemlilweni namuhla akunalo ngishiqatha. Ngikuthanda ma usuye emngcwabeni ngesabatho ebese bethi bakuphekele ukudla kwesabatho kusho umuntu onyana uShembe athi ukuphekela ukudla kwesabatho asho kuphake ngo12 wakufaka efridge uma usuhla hlela lapha bazokubheka kuyiNazaretha singahlala lezi zinto thina usudla. Mina ngiyakutshela ke mina mawudla lokho kudla ushe impukane lehlaza
ngesabatha full stop akho kuhlambuluka ingakho kuthiwa wobhasobho bengakwephuca umqhele wakho uma uya esithunjini ngesabatha sowathatha uma uya esithunjini ngesabatha uthi umndeni mina esifunde zomthetho amaluthela kungathi namhlanje angiyi noma ngabe ubani onqoba ngesabatha angiyi mhlawumbe sowathatha ihloko mhlawumbe sowathatha nansuka mhlawumbe ukuthi ayikho uphela usumxoshiwe suhle uthi omunye amayishumayela uma sesenza abantu bakithi abangaphakathi lapha ephileni kuyekuthiwa phumani niyambona lo muntu wenu onimeleyo ukuthi wenzani nikhishwe bakhishwe khishwa abantu bakini kuthiwa bahlala nje banihleli nje kanje abantu bakini ngaphakathi ney'ngilozi zakwashambe uma usuwona bese kuthiwa niyambona umuntu wakini mhlawumbe usuwona njenganaye hlalisuthi lemile kuthiwa uyambona umuntu wakini usoni phumani ngiceliwe inkosi ibusise nikuzwile isihlabelelo esovala ngaso lo mthandazo umlele lenkonzo sekuseni u96 inkosi mayibusise ugogo wabangcwele Eduga ebuswe oh yemesa yonke yobuphi yenhliziyo ke yenhliziyo oh yeah. Oh
ngitwami mina ngitwase inga ngiyathu yebo Is our God.